My husband and I have been married for 12 years and satholi ingane singakashadi. Zona sizina 16 and 18. 3 years ago ngathola umsebenzi ongihambisayo and I'm hardly ekhaya. Ziyaphela inyanga ezimbili ngingabuyanga ekhaya and that kills me. Umyeni wami has told me countless times to quit this job. Ethi uzosinakekela, but ngiyanqaba because I'm living my dream and I've worked so hard to be where I'm at namhlanje. Kulo nyaka I've been feeling like a stranger emzini wami. Ngisho izingane zami ziyabanda towards me. I then took leave and booked us a vacation. We didn't even do the deed with my husband. Kwakungathi uyanginyanya. Recently, I've been told by both families to come back ngoba kunesimo. I came back home as soon as I could, which was like a month after they had initially requested. Little did I know ukuthi ngibuyela ibhomu. To be told by both families ukuthi sekunesimo sokuthi umyeni wami usegcwalisa amathambo esiswini sika-aunty engimqashile. To top this off, my 18-year-old said, "Kodwa nawe ma, ubulindeleni ngoba you're never around." I couldn't believe my ears, zavele zazehlela zona inyembezi. Now, isimo engibhekene naso ilesi. Umyeni wami umithiso auntie, which everyone loves dearly, and ekhaya bayamvikela bathi she was there when I wasn't. Ngibhekana kanjani nesimo esikanje while trying to save my family? Kindly assist. This one is from Anonymous. You can tell the pain from the email that she's written, and that's why she's asking you to help her unravel this jumble that she finds herself in. Is she at fault? Is the husband at fault? Is auntie at fault? How do they navigate this entire situation? Because there's a little one on the way. The husband seems to be in love with Lo auntie, the new mama to be. This wife seems to love her family as a unit and doesn't want to lose them. So how then does she carry on knowing ukuthi sekwenzeke into efana nale? 0861596596 yona number zoyisebenzisa leyo. You can also use my WhatsApp voice note number. It's 0789342827. Uyazi ukuthi already le post isikhona on the Facebook page. If you want to leave your comment there, you are more than welcome to do so. It's the lift off on Gagasi FM. Tanqale ngawe Neli. Yebo. How are you? I'm okay. Nithintakile no girl namhlanje phela ukhethile kujwayela ukuba ogaya abangifonelayo. Ithinta nina ke manje. Ifike kubanikazi. Hayi kuhlaliwe kazi. Ngoba mina nje ngimile ukuthi usisi uhambile wayosebenza, usebenzela lo mndeni ngoba benezidingo. And lona uyasala la ekhaya ubaba uwandisa indleko. Ezizosetshenzelwa uba uyena lo hambile wayoza imali. Yena uma ngabe enebedinga ehlezi ekhaya bekufanele amonje abesekhaya yakhe angasebenzi. But okay, here's the situation now. Balapha bekhona husband has done this nasty deed. Anonymous enze njani? Anonymous nje akayelele amphinde naye methanda yena akamphinde naye ahamba ayosebenza buya mitha sina ubungekho la ngikhona. Hayi kanti siyakha noma siyalungisa noma siyaqhubeka senze inqaba dem. Ukuthi njalo amadoda anado nje indoda iyahamba yosebenza kude asala umama akaze kubuye nangani siyahlala nje basebenze sibalinde babuye andibona indaba yini le inkinga it's just that banikeze le yanto ukuthi indoda ayikwazi ukulinda ngobani noma ungasalindanga ke pho indaba manje sekunamazibithi ke manje sekufanele ngibone ukuthi usale wenzani. I hear your frustration Nelly, but I also feel ukuthi leyo ukuthi iso ngeso hayi ngeke akuzukuhamba ngohlelo mangabe senza kanjalo. Sihle ngivala ngawe. Ninjani? Ngiyaphila Sihle njani wena? Hey isigathu esingakanani sangisinda ungibona nje. James mfethu ngomuntu osisiphela kodwa yazi la iphutha libile khona la in both sides yabo ubaba uzamile ukuthatha umama ukuthi amtshele mama buze ekhaya yabo that was communicating indlela ayiphatha ubaba wayicommunicate ngayo nomama mama kunenkinga ekhona la ekhaya yabo then umama wathatha kanendlela ukuthi hayi vele mina yabo whatever ayoyicabangela dream job what wakhohle ukuthi phela ubaba kosiyami nayo namanisi yes nani abantu besifazane nayo amanisi kodwa ke when it comes to the situation lehle liviwa la endlini njalo mhlawumbe babevika ngaso ngesikhathi yes evika ngayo yonke indlela esikodwa umkami yabo and ikati ngeke uzulishiye nobisi utshethe izokubuyela ngaliphuzile sizoliphuza obviously you understand so nje mfethu Anonymous kithi mina mfethu yabo isithembu siqala kanjena ukuthi isikhathi no anto engimqashile uzwe yimina sekumnaxi
imake nje siyazi kezowenzeka iyodwa ithitha uyawushiya umshado noma uyazama ukukhanda ngale ndlela engisho ngawo ukuthi ayikhulunywe kwena njengomndeni ukuthi okay kuba sesihleleke isisuke noma yamukelana ingane nimdedele kwanti ahambe ubuye ke mama uzohlala ekhaya ngoba izophinda yenzeke lento uma uzoqhubeka kanje or else the politics quit yabo. How about maybe mangabe kunomama listening right now naye who is in the same situation with anonymous usebenzela kude mhlambe akathole uanti osethe ukukhula mhlambe maybe kuzoncipha in that regard mhlambe kungancipha mhlawumbe baba ngaphandle ke yes but kuyabona i-communication ebalekile siswami ibalekile indlela le office ubaba uzamile ukucommunicate nomama umama wangayibona yonke lento yini bayithatha ngale ndlela sethengayo and then when she comes back home sekunandaba engazi yabo naye herself la ekhona uyasho ukuthi koloko sami kube ngimlalelile umama amshona ayikho lento esho ukuthi yazi ubaba wayishiba uzamile ukuchaza lento manje senginenkinga ebhekene naye nje ngizoyenza njani nje bese i-characterize ama-fan e-TikTok yabo but then ke lapha ethu umama angazi